Uyamazi yena lo umfazi wakhe? Hayi na umbona nje ngimbona. Umbona kanjani? Umthemba kangakanani umuntu wakho methi mekutshela? Angeke ungamthembi umuntu ohlala naye endlini. Ebusuku ngimazi mina. Umazi Ha! Uthini? Uthini? Imani phela. Hello, hi, babukele ekhaya. Kusayimina noWulunu Paid Pearl, intokazi phela emafana noyisi, indodakazi kababa nomana, umafungwase mfethu. Sekusona leso sikhathi ke manje sesiphinde sabuya ke guys. Uyakhumbula ke the last time ukuthi angiphathele umthimbane labafethu uphinde wangituthu out wami ukuthi leyo yazi ukuthini. Nayi phela into inkingi isiphinde yaqhamuka futhi bafethu. Funa ukuthi sishwishelele sibambe umthimbane lapha phinde sichazele kabanzi ukuthi what's fethu, what's cooked rice manje yakhalile fethu lapha athi chicken peri peri fethu. Asimbambeni lapha fethu umthimbane uzosichazela fethu ukuthi sithini ngapi fethu njengoba ebhalele inuni ngapha fethu. Correct moja. Ake babukele sekunjalo ke sekanje mfethu umjida wami ke la umthimba njengoba ade ngishilo ukuthi uphinde wangituthu out ke ngibiza mina kuba bizwa sabeleke la kwinuni ngafi yazi ke silwane singabhodi fethu ukhamba kanjani bafu noma kanjani ya isiphinde yahlangana futhi mfethu yeah ukuchazela ababukeli ukuthi naku ke phela uphinde wangibiza ke lana ukuthi ngenze njani ke mina manje this time around ufunani bafu namuhla mina ukuba ngobize kwami ingoba umama ngimbizile naye ukuba ezofika ukuthi ingane kahle nje manje ekabani ngoba sinomfowethu mayalanga sinakho singaboni ngasolinye ngoba naye bayiphika yami futhi kube nje ukuthi akusiye yami so nakho ke umama nje impela ngithi ngifuna azoveza ukuthi ekabani ngoba nje njengoba ngisho kwama ngifuni namanje kusanjalo futhi akushintshela lutho okayidingi namanje njalo. Babukeli niyamuzela kumjida uyayisibeka isitori sakhe uyasichaza mfethu asindlala kahle shithi umama ufele achaze kabanzi ukuthi what's cooked rice njengoba bengishilo nasekuqaleni ukuthi kumele sazeke phela manje ukuthi izinto zimi kanjani phakathi kwamthimbane nomama wasendlini njengoba eshilo ubafu ukuthi ingane akayishaye ngayigcekeni lakhe akayidingi nakancane kodwa ke mfethu kumele ukuthi phela manje senze ubulungiswa la ngoba ayikho ingane lahlwayo ke la ekhaya thina la ekhaya sikhusela abantwana sikhale ingane ukuthi iphile correct moja soke sibamba umama ke la simsondeze eduze bafethu yimlo uLulu Paid Pearl njengoba bengishilo correct moja bafethu. Yebo sawona. Njani ma? Ngiyaphila njani? Siyaphila liphethe kahle usuku lana namuhla. Lungiphethe kahle kakhulu. Haya uthuki nje umona ubaba la. No, angithuki isithando sami. Awuthuki. Bokulindele nje lokunomama cha. No, bengakulindelanga. Thank you vele ngoba umuntu owathanda ama surprises so akungithusi kakhulu. Oh, hayi kodwa ngineshow yazi. Babukeli sekunjalo wona ngumama sasimlethile ke la sekuyiso leso sikhathi sokuthi phela bhakatha the truth comes out nothing but the truth ngesikhumbula leso story nami nafunda esigele okay sharp babukeli sekunjena mami nangu umthimbane labo uthemba la ubhuti uzofuna ukwazi kabanzi uzokuchazeleke ukuthi what's cooked pan la cook rice njengoba bengishilo nasekuqaleni yabo yeah yini vele pheke rice awazi okay it's fine asize la bafu nangu ma usefikile bafu awuhlala odabeni khona uma uzokwazi ukuthi ngempela kwenzakalani la ekhaya. Impela isithando sami njengoba namuhla ngikubizile nje kanje ingesimo owake wangitshena sona sisendlini ukuthi ingane akusiyona yami okuyinto leyo engangiphathanga kahle futhi yangilimaza kanti isiyo sami ukuthi ngikwazi ukuthola ukuthi ingane kabani. So ingakho ngibizile la amakhamera Kunjalo impela bese ngesikwazi ukuthi sikhulume endlini leyo ndaba endlini angithi kahle sivukula ukuthi ngithini mina angizange ngize ngitshela ingane kabani washo wathi kaphila nje ya ngakusho lokho ke kodwa ngangidlala kahle kahle ingane kuyona kaphila udlala kanjani ngento nje okay hayi ihlala phansi wedwa uyaphi manje okay akuliwa la siyakhuluma kanti bangibizela ukuthi uzolwa la hlala phansi simoya kanjani bethu lo muntu ethi uzodla into esela imani imani uyadlala bodla kwakwadlala ukuthi ingane kasimhlanje umuntu endlini okay
into eyayingenza ukuthi ngithi ingane kaphilani Yeah. because umuntu wami akanaso isikhathi enough nami since umuntu osebenza i-night shift isikhathi esiningi and manake mawuthi anginasikhathi sakho ngithi mangabe ngicela ungilinde baby ngiqeda ukukhuluma. Umlinda khulume sisi. oh Makabuya emini vele uyalala isikhathi sami akanaso like nje umuntu osofana nokuthi empilweni yami akasa exist Hayibo. even though esuke ekhona. ingakho wenze lento oyenzile Oh, njengoba wena vele wayeseqaleni ukushilo ukuthi i-night shift ne-day shift baba uyalala emini ebusuku akekho. Akekho. Khona ofikayo. Noma kuthiwa kwenzakalile wangalala emini mhlawumbe leso sikhashana sindawonye akakwazi ukuthi enginelise ngendlela e-right. Kanti uchaza ukuthi wo bekunelisa usho ukuthi kunelisa ukuthi ngibhonde mhlawumbe. Induku kababa manje Imani. Imani, hlisimoya. Ayinawo sisi. Induku kababa injani maqhubeka kulalela hlisimoya baba. Themba asilula ikhasi yalungisa. Induku kababa injani? Induku kababa injani ma? Kubeka phela ngifuna ukuza sifuna ukuba liqhazula inkinga. khuluma ngilalele please Induku kababa injani ngisamela indukwini. Induku kababa injani? babe umphakathi wesiboga right please behave yourself. We behave yourself imali. Induku kababa injani? Khuluma phela sizwe. Sifuna iqiniso. nami lokho engikulindile impela Induku kababa injani? Chaza ke sizwe. Ubaba ufuna ukwazi. Hlisimoya nje wena. Asangithokozisi ngokwanele. manje mina mangabe Ima Hayibo. Imani angashaya umuntu esifazana uzoboshwa. Uzoboshwa. We can talk babe please. Hlala phansi. Abo njengoba ngihlela ungangeni. Oh, uyashawa nasendlini vele. Iyona phela engiphilayo. Oh, ukushawa. Yeah. Oh, ingakho wakhetha upho umunye lokhuzana. No, ayikuthi ngamupha but wenza njani ngangizama ukudrag i-attention. Udraga kanjani attention ma ukhaze ngifuna ukuzwa lento yakhe ama attention adrag wena nahlele ni drag. Because I thought ukuthi makasathola ukuthi ecabanga ukuthi ngijola nomngane wakhe uzobe ekwazi ukuthi enginikeze i-attention. Ima ngibuzwa kahle naningajoli vele nomngani wakhe. Ngaze ngajola naye. Bokwenzakalani kanti? Awuzoza oza la. Bokwenzakalani la? Uyayizwa lento bafusha babengajoli. Sasiyenza. Kokwenzakalani? Khona wengena i-night shift khona wengena i-day shift yakhumbula washo njalo. Yeah, khona wayeba nakho ukufika uphilana endlini like Kwenzakaleni masefika endlini? mase kanjani ifika ngem Hlala phansi. Uthini mangafika ngem Themba sicela uhlale phansi but hayi kabi. Bawungisiza bafuna ngithembe evukwa amafufunyana. Hlala phansi la duze wami hlala phansi khulileka. hayi lo funa ungisilima njengamanje babe. Hlala phansi sihlala phansi. Akekho sha umunye la. Kisiyabophana ke la ndoda hlisimoya. kanjani Sokubopha. ngisilima njengamanje Themba. Ngiyakuthanda. Ya. Ingane yathemba. Ingane yathemba. No, asiyeke indaba yengane. Sifikisa kanjani No, ngeke ngiye indawo yengane mina ngitshela iqiniso mina babe. ngeke ngiye indawo yengane ngitshela iqiniso khohlwa The only reason eyenza ukuthi ngithi ingane kaphilane Because khuluma wangasanginikeza isikhathi. isikhathi sipho sifuna ngoba ngiyafika ngibe nawe endlini isiphe siko uyasho nje usisi ukuthi uyalala nje. ngizongikhathela ngithi ngizombuya emsebenzini Oh, uphilana afike kangakhathele fit yabo. Indaba iqala lapho phela. man ufuna ukuthi ukuthi kahlati jamani lokho ufuna ukutshena khona ukuthi yena afike fit No. mina No. Akushogwele kusho mina baba. Usudilelwa ngala. Ufike fit. Angithi ufike fit uphilane lapho kwena. No. Kwenze njani? Baby, ngiyakwazi ukuthi siyeke indaba kaphilane right now and then sizama ukuthi silungise indaba yami now. Okay, ayilungeke. siye kanje libeni wangitshela ukuthi ingane yakhe lokho mina ngakuthatha ngakholwa ukuthi ngithini ngitshe kanje sekukholiwe Ezwe inkinga uyifake kuyona. Khuluma mama. kwenze kanjani ke nje manje ngokusuka khona ukwenza nje kanje Akuyona ingane kaphilana. ekabama ukuthi siyaphilana mina sengishilo ngathi mina angisanidingi Usabadinga ingane angisayidingi ngidinge usamfuna yena uma. njengoba sewazi ukwenza isimo esikanje angiboni ukuthi
sokhona sikwazi ukuhlayelana ngoba kusuka nenduku inenkinga nje baba iqiniso nje hayi isenhlambalaze njengoba nenduku inenkinga nje isenhlambalaze kakhulu ngibona lokhu kusangalunga ingane yabani kanti bafongisa ingane eyabani ingane ngicela sithukuma kancane ngendaba yengane ngicela silungise indaba yami nawe njengamanje okay ukulungisa ngiyeza solungisa ekabani ingane ngifuna ukuzwa lokho ekabani solungisa nini uzokwesilima ngifuna uqale ngezwe eqala uhlangana naphi nendaba yengane manje sikhuluma nami kanje Wasikhuluma nami kanje hlala phansi hlala phansi ndoda ekathi kuyaliwa ke la ekhaya man namhlanje imali ingane ihlanga naphi uthini ngayo kanti ekabani kahle hlala phansi ingane ukumithitha wakho imitha kanjani nobani ngoba usho sakuyona yami sindaba yakho leyo Simoya abafethu usanongibamba ngithi ngiyacela ukuthi ngempela ufuna ukuthini ngempela kumina kade ngikubekezelela ungakwazi ukunginelisa la ekamereni Abi. fanele ngenze njani manje man ubona ukuthi ngcono ngibizela amakhamera Wena amanye- uhlambalaza la manje nama imazi ufuna unela kanjani mawuthi ekamereni awuneli ayiqini into yakho into ecijile akucaci ukuthi icijile ilole ngendlela yakhona hawu Simoya hlala phansi manje yasicija manje Simoya mfuthu imani ke manje indawo manje ingane into esize ngayo la ingane hayi yabo asiyeke ingane iyekelwani Iyekelwani ingane Ngifuna ukuyazi. njengamanje ingane yami yela awuyimithisa yami ngedwa it's fine I know that but njengamanje eyami uhlula ukulungisa indaba yakho nami yasekamereni uzohambisa indaba yengane okay lokho nginankinga ngiyakuzwa impela lokolunga ke yabani ingane ngicela ngaselapha eyami Fona simtholele umdolofu ubaba uzoba right mhlawumbe ungamsebenzela ngazi awu noma mhlawumbe ahambe e-men's clinic yabo kuba ungilethelanga amakhamera kanje ukuba ungibize kahle sahlala ekamereni wangibiza sahlala sobabili bese kwasikhuluma silungisa mani lokhu so manje kanjani ngicela ukuthi wena uzohlambalaza mina ngoba ucabanga ukuthi mina ngikufebelile and got a child outside and then uzongibiza lamakhamera kanje man wena ububimi bumisa kanjani ngoba nakho nasho ingane ukuthi akusiyona yami yes yaphila fine bese ukhuluma ekamereni angithi ngisikhathi ngitshele ukuthi ingane akusiye yakho ngisakhuluma nakho angithi nakhona ekamisa asikhuluma uzintshela ukuthi yaphila akusiyona yami ngibizela amakhamera so why wena today uzongibizela abantu ngifuna bama isiqiniso nje manje ukuthi ingane yabani so you think lizophuma iqiniso njengamanje because sibiza abantu bama-media khuluma ngifuna ukulalela ayikho into engizoyikhuluma hawu sisibizela ukuthi ukhulume phela la uzosichazela kabani uzoyikhuluma kusho ukuthi akukhulunywa lutho nje ukukhuluma nami sizoba sekamereni sobabili because qala ukuthandana babengekho abantu bama-media why namhlanje ezongibizela abantu bama-media man mangabe ungitshena kanje yilopho lo ufuna ukukhuluma ngalo ngaphandle namhlanje we can talk right today ekamereni not la nizoba right mase nifike endlini njengoba nilwa lapha phambi kwethu noma uzothola into ojwayele ukuyithola ayi phela uma ukuthi yena unamandla amaningi-ke sekubonakala khona vele itshela alakhelwa ngamabhobesi lakhelwa bona abantu ukuthi uzongibopha kushuthi uzombopha namhlanje uzongibopha kushuthi hayi ehlisa umoya baba ehlisa umoya akuliwa la angijama uzongibopha nje Ngabakade. ukhuluma ngane akufuni iyona nto oyaziyo nje ukushaya nje okunye cha kanti ndoda uba isandla umama akashaya umuntu wesifazane ushaya nje Gender based inkinga Vayo, gender based namanje bani. ngibona nje amanje ukuthi kanjani Shuthi angeke ukwazi ukuthi ukukhuluma thanda nje nami kanjalo mina ngiyivumele lento ayikho indlela ongathi ukhuluma ngayo nami ngiyivumele lento yenza imali mangithi wena uthi ninophilana manje sanikaze nilokhuze lutho nikaze nenze lutho kanjani indaba wena usalokhu ugxile endabeni kaphilana cha phela yazi inkingi wena phela wangitshela ingane wena phela wafika wathi ingane ababili nihlangene ngami kanjani mina ngizozama ukusiza wena la ukuthi ingane ikwazi ukuthola ubaba wayo right iphumelele ibe angisafuni ukuthi sikhulume ngendaba yengane Ngobani? ugxile endabeni kaphilana kumele phela ubaba ufuna ukwazi abo nje bengibhalele umfowethu la ufuna ukwazi indaba ukuthi ingane kahle kahle eyakhe noma akuyona yini la njoba washo njengoba washo ufuna iqiniso kwena kwenze yami ingane finish ake phela ungethi silima namanje wena imali wo akashaya umuntu esifazane kanjani ngethi silima njoba ngethi silima njengamanje ena unenkani ingane Ungesilima kahle kahle. yaba ingane yabani yaphila angithi ngishilo ngathi siyeke indaba yengane kanjani indaba yengane seleyo la ingane la uthe eqaleni yathe yabani yafana lo uphilane
Ngichazile ngathi ngiyavuma ngakusho lokho ukuthi ingane ekaphilani but ngangifuna ukuthi uThemba enginikeze attention because wayengase nginikeze attention ngaleso sikhathi. Khuluma-ke njengamanje kabani? Ngicela ukuthi unginikeze isikhathi ngikhulume nami. Ayizalo lengalise ku DNA phela makunjalo. Kunganjani masokwenza? DNA yani? Ukuthi phela sithola ukuthi ingane eyabaningi manje ukuthi u-drag attention nje wena. Sekufanele kutholakale-ke manje ngoba phela noThemba ukakuthinta unolo nophilani nawo ufike fithi ubaba ufike ekhathela akayiloliwe into yakhe sho ukuthi eyaphilani isisho nesakha. Cha phela ngicela ukulungisa inkulumo lama ubaba ufika ekhathele uphilani ufika nento yakhe efithi abe right ufuke yababa ayiloliwe eyaphilani ngala Neloliwe wena lecijile ukuze sazi ukuthi eyalo loliwe ingane noma eyalo engaloliwe kufanele senze DNA phela njengenini engafuna ukusiza ingane yaziwo nina ngiyayazi mina ingane ukuthi ekabani ekabani ke sitshela asikho isidingo sokuthi ngizoyisho lapha phambi kwabamedi mana ngizotshela uThemba sobabili endlini ukuthi ingane ekabani mana base soba u2 ngamama futhi i-DNA ayekho angifuni vele yeyelweni sizokwenziwelani ngifuna ingane yabantu angifuni ngeke izenze uDNA kweyami ingane ngeke kanti yini walo kangane DNA angifuni yabanga ngingale ngishutha kuyona yaphilani futhi shutha kuyona yaThemba shutha kuyona yaphila yaba sibhedayo ke leso ukuthi ke DNA mina ngiyifuna ke mina ngifuna sonenzela nje njengenini engafi sonenzela 9 months angifuni njengenini engafi sonenzela iDNA kodwa ngifuna iDNA hayi uthi awungithandi ke manje ukuthi DNA ingatheka yabanga ngingane mntama akathi namsu uyangidida ke engathi udida mina uqobo lo uthi uzosiza ke manje angithi ngiyasho ukuthi iDNA yayo kwekho zokhokha ayikho ozokwenza ini mina la njengenini engafi sisimile sinini engafi la sifuna ukusiza ukuthi sithathe ingane sise ku DNA sibuye check amagazi yonke into kubuye base kuyatholakala ukuthi ekaphilani noma ngaba ngoba nophilani naso mdinga ngalelo la ngofanele simthole njengoba singazange umthola namhlanje ngesimo sedo ngiyachaza angifuni futhi ukuziphinda mina njengoma wengane ayikho iDNA ezokwenziwa yazineke nathi siyachaza nje nathi siyachaza izokwenzeka mina ngisho ngiyanitshela phela ngithi baba uthi ingane angayifuni egcekeni ufuna wena manje kufanele ukwenza ukuze sikwazi ukuthi ingane ibe segcekeni ayifuni ingane egcekeni osho ukuthi nami akangifuni ufuna wena mina I'm not going anywhere hayi akayindawo angeze ngihlala ingane awuyindawo futhi kodwa ingane futhi kuthiwa ihambe kubabwayo sobathathu usakhuluma kanjani usakhuluma nje kungasiyami ingane uyakhuluma kanjani uthi ngempela ngiyakwazi phela ngowami ucamela la kwesami isifuba ngiyakwazi uyakhuluma nje ngoba naku phambi kwamakhamera uyabona noma ngathiwa uyangazi kanjani kodwa ingane ngidingeke noma kusiye yami khululeka ngazi kahle ukuthi sizohlala nje siba 3 ecekeni noma thathu wena nengane nobaba ingane lo baba akayifuni usakhuluma nje manje uyalalela nje lalela lapha kwami mina khalisa isicathulo ngeke ngizwe ngawe yeso ya ngikuphikisanga ukuthi khalisa isicathulo kodwa ngiyakwazi angithi okay asene iDNA ukuze ukwazi ngoba uthi awuyinda angifuni hawu kanjani manje yini ungayifuni kanti angifuni ukuthi kwenziwe DNA eyani DNA yani check ukuthi ingane yabani DNA yokwenzani ukuthi ungayifuni wena mina ngiyayazi ingane ukuthi kabani njengoma wayo ngiyayazi khuluma ke kabani ngizokhuluma nami sesoba u2 ekamereni ithina labo ngasifuni angiwafuni vela amamedia kodwa ubona abantu bamamedia angibafuni ngibazonda kabi hawu sasane bad angibafuni vela DNA awuyifuna abantu bamamedia ngathi ufunani wena sibheka sisumoya bafuna usungibamba sisumoya ngathi ngiyabulawana la sisu uyayimela lento imani manje ithemba imani ke themba ke sisumoya asike silisa umoya ke la babukeli ke sisumoya babukeli ke manje ke yabona ukuthi kusekwenzakalani indoda la isivele eyasuka yadina yaganunwabo yaqhashela ziyabhekele nangu nomama la naye uthi ingane yakhe umjidi ufuna ingane yakhe ufuna ukwazi ingane yakhe noma out wakhe kodwa akusenani bafethu igama lami kululu phela niyazi yena mafuna wasekama nobaba lumjida lo second le ngathi umjida lo ngani umzoyibiza ngani le fethu catch up next time lapha kuno ningabi fethu correct moja bafethu hayi nibe moja babukeli babekhaya sis yabo right ngiyazi indaba yengane Thambisa ingane ekhaya. Yaba ingane. Saqhubeka lapha.